Siyizingane sisakhula sasiy'tshela ukuthi umuntu ongazi lutho ingane kuphela, kodwa sithe uma sesikhulile sabona ukuthi kuyenzeka futhi uthole ukuthi umuntu omdala kodwa nje akazi lutho. Umuntu ongazi lutho-ke umuntu ovele ekhulume nje noma yini, umuntu ongakwazi ukubona ukuthi lento azoyikhuluma iyaphoxa noma ayiphoxi, akakwazi ukuhlukanisa. Ngisho esephoxile futhi akakwazi ukuzehlisa, akakwazi ukuxolisa. Yena usubona ku-right nje konke, umuntu ongazi lutho-ke loyo. Abantu abangazi lutho isikhathi esiningi bay'tshela ukuthi ba-right ngaso sonke isikhathi. Ngeke umthole exolisa, ngeke umthole mhlampe ezehlisa. Ngaso sonke isikhathi ucabanga ukuthi uyena ohlakaniphile, uyena owazi konke, umuntu ongazi lutho-ke loyo. Umuntu ongazi lutho uhlezi enenkani efuna kugcine yena ngisho singenasidingo. Ngaso sonke isikhathi uma kusuke kuxoxwa ufuna kube uyena ogcinayo, yena ulwela ukuthi fanele ewine impikiswano. Ngisho ebona ukuthi le nto ayikhulumayo ayikho noma mhlampe abantu abaningi abavumelani nayo, kodwa ngaso sonke isikhathi ufuna ukuwina impikiswano ukuthi kugcine yena, umuntu ongazi lutho-ke loyo. Umuntu ongazi lutho uhlezi ngaso sonke isikhathi ey'tshela ukuthi uyisiqhwaga, ey'tshela ukuthi akasabi muntu emhlabeni, ey'tshela ukuthi akekho umuntu ongamhlula yena, umuntu ongazi lutho-ke loyo. Bakhona futhi abantu abangazi lutho, oye uthi noma ubabuka uy'buze ukuthi ngabe bakhula kanjani. Ngeke sikubale ukuthi bakhuliswa kanjani ngoba bakhona abantu othola ukuthi bakhula nje, uthole ukuthi abasekho abazali egcekeni, sebashona abazali, akasekho umuntu omdala yabo, bakhula nje bey'lawula. Bakhona abantu abanjalo bafowethu abakhula nje bey'lawula. So ngeke sigxile kakhulu ekutheni lo muntu silokhu sithi ukhuliswa kanjani, kodwa nje ukwazi nokungazi kuya ngokuthi empilweni ubhekane nani.